Right. Sanibonani babukeli. Welcome to MK, our YouTube channel. I'm your host uNtombe Iningi, uMashenge wakamzizi. Namhlanje sila eThokoza. Simenye umndeni wakaShabalala. Wenzela iSweet 16 indodakazi yabo uZenani. Njengoba nani niyabona ngemumva ukuthi kwenzakalani. Ngenani ke nibone ukuthi bayicelebrate kanjani iSweet 16. Ngiyabonga. Babukeli kungakho ke besiniphathele khona namhlanje ezi-MK sifikile ePolar Park konke kuhambe kahle sibonile umntwana bemenzela iSweet 16 sibonge kakhulu umndeni wakaShabalala ngokuthi at least bakhonile ukubonisa umntwana wabo namhlanje ukuthi bamthanda kangakanani. Siyacela nje ukuthi nabanye omama ke basikiphethini kulokho bekwenzeka namhlanje baba support abantwana babo ngendlela abakhona ngayo. But with me saying that angisho ukuthi niphoqe noma izimo zingavumi. Then ke sesiphethe ke ithi ngithi ke nami ke njenge Africa Month ngicela nje ukuthi ke sibumbane singama Africa siqhubeke sithandane siqhubeke futhi sazi ukuthi umuntu ungumuntu ngabantu. Okunye ke njengoba sazi sonke ukuthi kusasa usuku olubaleke kakhulu iMother's Day. Please allow me to say this. Happy Mother's Day kuzo zonke ikhukhukazi lomhlaba. Sengathi uNkulunkulu anganigcina. Niqhubeke nisikhulisela abantwana niqhubeke futhi nazi ukuthi sinithanda kangakanani. We love you and we appreciate you. With me saying that ngithi peace be with you. Stay blessed. Ngiyabonga.